angisatholakali umnyithi sevala amagate angithi bakhuluma udoti Grand boy. Oh yes. Wenzani? Ngifaka ibhande. Ufaka ibhande? Uchaza ukuthini lento yenzayo? Chaza ukuthi ngifuna ukuba safe. Awukho safe ngoba mina njengamanje njengoba suka nje le moto le ngiyayithatha njengamanje ngiyoyifaka odongeni. No. Oh ngiyoyiginqa. No, but Ngiyashayisa nje. no, but it just makes sense. Oh, make common sense. Sho ukuthi mina ngisile mina. Ngisuka la ngisuka khona ngize ngiyafika la kuwena ngilifakile ibhande. Ngoba le moto le ishota ngeyakhe sense. Wena wazo sense. Sense. You make sense. But why does this feel personal? Is this still about ibhande? Ngikubuza umbuzo. Ichaza ukuthini lento yenzayo? But emgaqweni kwenzakala noma yini but ngihleli ku front seat but ngashaya ipothole ngakho mhlawumbe udriver mhlawumbe ongena kuwena so ibhande but it's just common sense bawuhleli phambili ufaka ibhande ama rules omgaqo ngena kumina ngoba mina ngimoni angiboni mina ukuthi khona imoto ezongena kumina yilonda lezi awungithembi yindaba ungavisana wehle yabona siphe visana wehle siphe ukubiza iUber mhlawumbe khona uzofila safe ngenxa yebhande ngikusakubuze umbuzo mina ichaze ukuthini lento yenzayo eyani isidingo sayo Mfethu ngenzakala noma yini bese emgaqweni bese bangofuna so ungithembi no ngiyakuthemba manje hayi ukuthi vele yabona into yakho iya ngokwanda nje usunako nje umuntu ikuthelile ukuthi akufaka ibhande ikuthelile buka manje fusek hamba okay asifake ibhande just in case imam right hamba Yeah baba Hayi phela nami usungibiza ngobaba uyazi nje ngisebenzisa icondom wangiphi ingane engingazazi manje Uba kwakho lwanempela uthini lapho no ube ngabheka ukhona la endlini yazi but nje ungeza wena nje manje it's fine ngizophuma okay ngizozama ukuthi ngeke ngipaka kini ngizopaka ngaphesheya kuba ngathi yabo yeah ungapaki no ungaphaki mawupaka ngaphesheya uzokubona makhelwane mase yakhuluma so ubese nje yazomuza negate down umuzo neGettle Brown akhuleka baby ngikhumbula kahle phela wena kina leaky gate okay baby ngiyeza manje awu manje gate lasekhaya baby yes ngiyakubona uzulalela uzozwa ngami bengifika uzozwa ngami ngizozwa ngabe bungayezi lento yakho yo music lona
Baba, bengisaba ukuthenga isinkwa baba esitolo. Isinkwa asikho la baba, isinkwa endlini. Wena ungazongenza ingane. Baba ngempela bengiyothenga isinkwa. Isinkwa kade ngisithenga ekuseni khona olofa amabili ekhabetheni. Uma ngabe uyothenga isinkwa uyahappy nesikhwama. Baba bengiyothenga ngemali yami ngiphethe isikhwama sami baba. Wena ungazongenza ingane. Ufaka inkobe, wafaka lento oyifaka ekhanda, uyifakela ukuyothenga isinkwa. Yeah baba ngithi isinubu sami. Nezaza ngaphezulu kwaloko. Kuyashisa. Ungenza ingane wena. Ufuna ukuya le ngoma egqumuza eminyaka. Cha baba, ingoma next door le baba yithi seduze kanjani? Yase next door. Yakho ngoma ekhale next door. Ngiyazi kahle lemqondweni. Yabona wena kumele ngikhathalele ingqondo zakho. Yabona-ke ngakuqamba kuba ngazi wena ukumele ngoba njengamanje kumele vele uyowasha izitsha. Into efanele njengamanje ukuwasha izitsha ngoba awuyindawo. You see, this is why I have depression. Yadelela lento. What's good, guys? Skid Spice Pay here. Today I want to put you guys onto something that makes trading feel more exciting and simple, and that is Pocket Broker. Signing up is quick and easy, and if you use my promo code, which is on the screen right now, when registering you can unlock extra bonuses on your accounts to get started. And what I like about Pocket Broker is that you have too many varieties. You can trade from over 130 assets, from currencies and stocks to indices and cryptocurrencies that are available 24/7. And one feature that really stands out for me is the BTC ETF trading with potential returns of up to 92%. Another thing that's actually fire is the Pocket Broker Friends Referral Program. So when you refer your links to your friends and they sign up, they deposit and they start trading, both of you guys can get rewarded. So it's basically like your people win and you win too. So deposits and withdrawals are also smooth with crypto, which makes the whole experience fast and convenient. So if you want to check it out, hit the link in my description and use my promo code, which is on your screen right now, for extra bonuses. Now back to the video. You wanna slim? You wanna slim? Come on, you wanna slim? You wanna slim? I'll move now. I want to come back. Pavement wakhiwe ngani? Wakhiwe ngetiyela. Itiyela lifakwa. Emgaqweni. Awuboni ukuthi uphuphuka kanjani? Angabanga Le muntu emgaqweni. uyishayisa uzothini? Uzothini mawushayisa le monto? Uzoyishayisa kanjani imoto? Uzoshayisa ngomzimba. Yewani slim, iPolo le ya 2021 le. Imonto entsha le. I-highlight le. Ayifani nezinye. Nobody Wala ngithi kona ayifani nezinye. Wasijwayela kabi. Basijwayela kabi umgaqo wemonto awuboni wena. Angithi uhamba ngenyawo. Suka emgaqweni. Okay. Suka emgaqweni. Umgaqo wemonto wena slim. Sihlaba. Phinde ngikuquze emgaqweni. Benihamba. Sakholana. You wanna slim? Ngisahamba umgaqo wemoto, suka emgaqweni, ngangisalonge ngikhuza, suka emgaqweni. Umgaqo wemoto, ngizokufaka unyawo umgaqo wemoto, suka emgaqweni. Sahamba pavement nje. That's a skate. Got to skate. G.O.D. the only thing keeping me alive. If I OD, it is okay. It's been hell of a life. G.O.D.